That's cool on the beat. Oh, Swazikhetho baba. What's the matter baba? Tathana tuthando lebonus. Hey, sekuseduze ngenze ma-order ngibize nomakhelwa. Hey, kuhlangana abasali ngibize ngosibali sigibele ikhonta. Hey, imizwa yakhuluma ngawe lapha kimi ntombi. Dale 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 we dale we ntombi. We ntombi, ntombi we ntombi. Ntombi ngishoda ngawe. Awe ntombi. We ntombi, ntombi we ntombi. Sure. Ntombi ngishoda Swazi mobile boss. mina. Hello, Sura, cela ngikhathele ngisasesibani. Ndokubona December mangifana ngithola ibonus. Sembiso ngenibuna utawuhlala ngentombi mama. One heart plus yakho phuma injabulo nebonus. Buka mama ngimele ngikhathe ngisipani. Ngitshelele intwana sayifatela mele iqhubeke nesigele. Buka le network seyangala mama hello. We ntombi, ntombi we ntombi. Ntombi ngishoda ngawe. Awe ntombi. We ntombi,